Nina bathula imegakadini i-chocolate nangiyayidla namhlanje yambona. Mama ungathi chocolate mina ngidla kwasami. Angithi ngahlangana noShavula ushaye i-4 ngaphakathi. Ngambona. Ushaye kanjani amathamba akhe kakhulu kadlala Skora, ula bafethu, ula bafethu. Ula bafethu. What you say? What you say? Shiywe indizamshini bafethu. Manje sesicabanga kwasesiswini nje. Eish, senzani indizamshini? Bathini la? Ja, ek gaan hom nou mooi rustig weer wys dat ons hulle terug. Well, yeah, En dan het ek 'n paar goeders by want ek weet wat jy moet druk van jou is. En dan stuur ek so vir julle kyk en dan Goed Malaka, goed Malaka. Ayithi. Tanko. Sango. Ngizobloma isikhathi eside ntwana la. Langa. Mina sengiyazi ngizogawulana bafethu mina niyacava. Do you guys know what to eat? Full loaded. Bathini, what are they saying? Asikutenko, kuskute. Yeah, PE tonight is we are coming. Nata. Nilecten. Nilecten da. Yes, PE, yes, bafethu. Njengoba ngisho ngishilo indizamshini mara ngiyeza. Sikhuluma mfethu ngababiza labantu laba siye ora sifuna namhlanje ngilambile. Namhlanje mfana ngifuna nje ngempela. Ah, mina zabe ngisendaweni zami. Asikotoku. Uyambona umdala thini? Ngifisa rata le ko crack. Awa se ga feta ke go. Sikhumane. Yeah. I'm using my order, washing my order, my thoughts. Baby, chicken, what? Chicken. Tolibhale lapho man full loaded with book. Well done. White or brown? White. Uphuza yini? No. Uphuza ini? Yena Coffee latte. Coffee latte. Ingane enkulu? Ah, e-sharp. E-sharp. Ngizoba. Ngingayidla. I have three love. Chicken, nama-chips, pap, peri peri. Hayi ihambe ngama-chips. Nama-chips. Yeah. Peri peri. Uthi kenzakalani? Order. Ngakhona yami ngiyibheke Ngishaye nge-big champion khona. Let me check flavor. Yeah. Flavor, let me check. I-flavor angazi ngoba ngicela ukushaya nge-flavor enswembu encane. Inabo strawberry, chocolate, vanilla, salted caramel, Strawberry. Strawberry. Sure. Kanje futhi kanjani? Iqanda. Well done. Yeah. Nabo. Sure, ngicela Chicken. Okay. Kuza. For Cappuccino incane kuri. Sesingakhona ukusi-elela nama-ribs. Yeah. Yeah. Eish. Manje ahamba kanjani ama-ribs? Nama ribs and chips. 300 rand. Yeah, a-grand whatever. Sure. Ngishaya ama-ribs and chips wawuthi ama-ribs kuphela. Ungayenza ama-ribs kuphela. Sure. Ngoba kumele sishaye-ke. Blood. Kanazi ngina how many days ngingagawuli mntana? How many days? Wawungani? Surely ngina 6 months. Wangagawuli. Akayitsa papa wa tsa papere ya maloba. Efe. Okay, Ya Polokwane. ke lobile nama fela. Ba di ja dijo tseo. Why? Oh. Dijo tsela mare ne di fisa di le fresh mo bra. Ah, ke lomile nama fela. Ha o Di kene fela bone ka go bala. Abantu bebakhathele a re tsena nje. Le tseno Ke lomile nama ka kwa ka. Ya ke bona ka mokgwa le di shileng ka mo koloing gore a ba le ba lapile ba re. Sekhumane ke nyaka couch nje. Couch njani? Enye entswembu kabi. Couch efana Wabona nekaleli. Nawe space sakho si-fruit lana funeke i-couch-nyana. Hayi, angifuni wa couch lawa bogogo manje abanye. Ya ma. Ngifuna couch eli stand nice nice. Hayi lawa amagogogo, abona amagogogo lawa. Stand bese sithola leli, yabona leli bathi yini? Lelo nokulala kulo, yabona lelo nokulala. Oh, leli. Faka laphaya e-studio laphaya le. Mayifikile intwana yami. Ishaye ishaye ishaye. Yabona athi kumele ilale phansi couch. La. Mina angisajika khona la ekhoneni, khona la nje PE la akusukufika la ngizamanje ya mzilini wizizi. Eshabu. Mina ngibona ulimele. Baringa yami. Umbona. Amazi athi amabhizinisi. Yeah, you can't do that to me. Mntanami legawula ngathi bangayiletha no. Eh malume. Ufunani? Ngiphazele Wi-Fi. Ayifana. Ungacalile. Ngisasikhethe data yakhe. Yebo, ukhona uSkotsotso. Utholakele uSkotsotso. Ukhona. Skotsonito. Tholakele. Bani omunye futhi? Tholakele. Laba khona. Skotsonito. Scotland. Mangakhipha ekhanda ama-lyrics ngifake ini mngani wami? Eish. No ngathi ngabhalansa kangcono ngisho. Konje la eWimpy kula ukwazi ukutshela abantu khona ukuthi ibhede kasibani bani bese bamcula asenze isikhumana. Asithi ibhede kasikhumalo. Sobankulu. Ah, ah, la basishaya ngomasipele. Yeah. Uyimsibayeni. Bashaya bani? Apartments. Ibhede ye-out yethu. Sicela niyishaleni ingoma. Ngempela. Ayikho lento. Ebiphansi yakhe. Debate. Yasho sihlale kuleliya point. Leliyana. Bazothi sifuna leyaza. Kunemali la. Hayi bo. Ayifuna network. Just check, my courier guy normally has everything you need to be able to send your parcels, your parcels, etc. But the main box is on their own. I don't know how much. Funa ngirephele mntanakithi. Funa ngirephele. Yo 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 yo. Awesome. Bani?